Bazukulu bami, awunaze nasiqhatha nedlozi. Hawu. Hawu. Baba, ngisacela nje kuhlezi kukuhle kanjena la endlini. Sijabule baba. Ngingakunika nje isiqiniseko ukuthi lokho kwenzekayo ngeke kusashintsha. Shaya mina. Ulala mina. Uthulu wakho. Shaya baba, siyamshaya. It's a hit man, it's a hit. It's a hit. Wena uthi angamshayi. Ingane yakho le. Ngamashaya. Hayi ngoba kunjani ingane ethoba. Hayi bo. Hey, ngithani wena? Bagi. Stepsister.